Asapho isimaseko bekhona inkuzibala neyifikile bathi akafela ngogalelekile basho phaya abaphulaphuli bamamele phaya phesheya kugombo bathi bonini ngafika ngokugalelekile mfo enkosi-ke siyabulela lokho egaleleke ngo-7 uzaphume ngo-3 yabo siyabingelela kolusiki koqebeha siyakuthanda kakhulu bakithi ko-Mount Free nako-Mount Elite koDuwa koCedwane sibanye nani-ke emsakazweni ukhoza futhi sibingelele nje komakhelwane eSwatini siyabingelela siyakhuleka kakhulu eSwatini Nkosi bonke baseSwatini siphinde sibingelele futhi naseMozambique sibingelele futhi nako-Lesotho wonke amazwe nje asizungezile sibingelele koBotswana sihleli kanye nawe-ke la emsakazweni ukhoza mfaka ndabandaba usuhlelekile usungaphakathi asikhuleke kubo. Ngiyakhuleka esilweni samabandla, ngiyakhuleka kongani izwe lakhe, ngiyakhuleka kongani iy'ndaba zakhe zonke, ngiyakhuleka kongani ukujula kolwandle, ngiyakhuleka ngokuthobeka enkosini yakithi kwaMandlakazi Nkathula Mathandela, ngikhuleke enkosini yakithi kwaNgqubuzulu eMatheni, ngibingelele uNongoma wonke, ngibingelele isifundazwe sonke, ngibingelele uMroza no-V, ngibingelele abaphathi bokhozi, ngithi ngiyathokoza kakhulu ukuba la. Yazi ukuthi njengoba nje usulavele umlaleli wokhozi FM nasey'nkundleni zokuxhumana sekube nemibuzo eminingi abantu abanayo noma amanye ngeke ikwazi ukuphenduleka yonke la ngoba-ke la okwamanje nje esifisa ukwazi ukuthi-ke isibeke nje kancane isibulili ngokwenzeka-ke endaweni-ke mhlawumbe siqale ngase-Albert Park. E-Albert Park njengoba siphume umkhankaso omkhulu wokuthi sicela ukuthi lezi nsizwa eziningi zabantu bokufika ezilapha ngokungekho emthethweni zihambe zilungisa amaphepha azo zibuye kuleli zwe ngendlela eqondile njengoba sinabantu nje base-South Africa umthetho wobuntu uthi umuntu uma ngabe lapha e-South Africa kufanele azeke ukuthi ungowakwabani, uzokwenzani, uzohlala isikhathi esingakanani. Manje-ke lezi ngane ey'dlulela ngashene e-Albert Park amakhambi emizila yayo abantu labanye abazali babazali babetha amagama babetha bathi ngoSibusiso bathi okwandile bathi ngo-Ayanda bathi oVisimuzi. Manje-ke uma ngabe uthola iy'ngane zakithi sezihambile nakanjena lokubizwa ngamakhaya into ebuhlungu indlela eyisimanga ngaphezulu kwakho konke lokhu kona kubufakazi bokuthi ngempela abantu bokufika bayalibulala izwe laba abahleli lapha ngokungekho emthethweni ngoba ukube basemthethweni kwabona laba abadayisa iy'dakamizwa ngabe kulula ukuthi sibone nangu odayisa iy'dakamizwa. Manje into eyenza kungabi lula ingoba iningi labo abalapha ngokungekho emthethweni. manje impondo abandaba ngiyazi ukuthi kulelo hambo ngalo msebenzi aluqala ukuyenza impela sakubona ukuthi yonke naseMzansi Afrika namanye-ke sebeyaqala manje ukubona ukuthi hayi ngempela lo msebenzi kumele ukuthi wesekwe. Mawufika eGoli, mawufika eThekwini, ufike e-Eastern Cape, ngabe iy'khalazo ziyafana kuzo zonke lezi ndawo okanye mhlawumbe khona la kuthiwa cha thina kuyaqhubeka nabo kodwa impika nje iy'dakamizwa okanye khona abanye bazothi hayi thina akuphileki neze nabo ngoba iy'dakamizwa nokuthi basithathele izindlu. Ukhona umehluko khona or kuyafana yonke la? Hhayi kuyafana nganakwethu sikhumbule ukuthi inkululeko thina sesineminyaka eyi-32 sisangena inkululeko ngenxa yomoya omuhle wethu nabantu base-South Africa. Yingakho ubona bonke abantu befuna ukuzohlala lapha ezweni lethu base besabalala-ke nezwe lonke. Into-ke esisisukumisa manje ukuthi kulo moya omuhle ongaka thina esiwenzile ukuba bemukela sibavumele bahlale yonke le minyaka besazi ukuthi abantu bahleli ngokungekho emthethweni la kodwa besiqonda ukuthi abantu bakithi abanye babo baqhamuke ey'ndaweni lapha khona abahluphekile khona noma kunezimpi khona nohulumeni babo abangenzi kahle. So-ke sakuziba nje lokho. Manje-ke uma usubona sebebeka amakhosi usubona sebedayisa iy'dakamizwa umganela bengasafuni ukufihla ubone sebeshaya amaphoyisa eGoli nje sabona bebulala amaphoyisa amabili akade bathatha basusa enkantolo bayisa lapho kugcinwa khona abantu abasuke besalindele ukuthi basazoya ey'nkantolo. Manje-ke lokho sikubona kuyingozi. Okunye kukhulu kakhulu asebekwenza okukhulu-ke okusethuse kakhulu ukuthi sebedayisa iy'ngane sebethatha abantu besifazane igqila. Uma ubona umuntu wesifazane la ku-social media umbone evikela umuntu okufika ubokwazi ukuthi le vidiyo ayenzayo isuke indoda imile la eceleni imtshela ukuthi akathini. Uma ungaya kubo nje ubabuza dadewethu ungaze wenza ividiyo uvikela umuntu okufika izwe lonke i-South Africa yonke ithi abantu bokufika isabadinga wena ubavikela ngoba kwenzenjani? Ikakhulukazi laba abathandana nalaba baseNigeria bangabantu abahlukumeza ngale ndlela ongeke ukwazi ukuyemukela engakwenza ubuyise ukudla osukudlile. Usuke emile la eceleni emtshela emthuka
emthuka embiza ngayo yonke inhlamba, kodwa ebethi lo muntu uyamthanda. Bese ufica ingane yakithi ifake i-make-up, ikhuluma kahle, ismayila noma imamatheka, uyitshele wena ukuthi hhayi lo muntu uvikela lo muntu ofika ngempela. Iqiniso esilitholayo ukuthi usuke emile la lo waseNigeria eceleni emtshela lo wakithi ukuthi uma nje ungakwenzi lokho kuzokwenzeka u-1 no-2 no-3. Abanye babo babakhiphisa izisu, abanye babo bayabashutha bengagqokile, abanye babo bayabashutha besey'nkonzweni zasemakamelweni, bawagcina lawo lobo bufakazi babugcina. Ibona-ke asebebusebenzisa ukuthi uma ungakwenzi ukuthi uzokwenza ukuthi bese uthola ingane yakithi yenza izinto engayithandi ngoba izama ukugibela isithunzi. Zolala insizwa yabona kodwa kufake yinto-ke iy'nkomo zazo zodlalela zibadalule emalini. Le nsizwa yangakhona konongoma yakhona konongoma hayi ukuthi yangakhona yakonongoma. Njengoba nje nayo insizwa siteli nayo la e-studio nayo ikhonga khona kanongoma. Ngiyazi ukuthi uqosololo uma ngabe sidlala ikhawe lakho. Uyeke uzoyilika le ngoma. Uthini undabandaba ngale ngoma? Umfowabo loyo imfene bebanga bathakathi gijima gijimba lo nebala ekhanda Asuka. yamila kodwa le nsizwa yamila endodaneni yayo uKhandalenja ewuthisha yamila le ndoda sathi masiyitshala yamila endodaneni yayo. Kodwa-ke isikhwebu asifani nohlanga, isikhwebu asifani nohlanga, ngeke size ngabe noma ezalwa uyimpela uKhandalenja umfazi omnyama, ngabe simbeke ezingeni elingamfanele masingathi indodana yakhe ifuze yena umsebenzi ngoba hhayi le ndoda yayiqhamuka komunye. Simhlonipha simhlonipha naye ngawakho amagalelo. Kunjalo. Ngimthatha ngifake esikoleni ngomisa lapho ongoye. Wafunda uthisha. Kodwa Bona ushaya impela. Noma phambili Ukhozi FM, Ukhozi Breakfast, siyabingelela wakho umsakazo, ingakho sithi konke sikwenzayo sikwenza kanye nawe, silokho kanye nawe uhlelo. Sixoxa ngodaba oluthinta thina futhi sonke la emphakathini. Sabona amabutho, sabona umphakathi usukumile ihamba yonke imigwaqo yethu ngokandabandaba nilihola nabanye obambisene nabo. Sifisa ukwazi ukuthi nje siyaqonda sesiyazi ukuthi kuliwa nalabo abangenawo amaphepha okuthi noma iy'mvume zokuthi babe seNingizimu Afrika. Lokhu akuzungeza, lokhu akungena emaflethini, sekulungile, asoze ukubona kuqhubeka nowenzile umsebenzi noma sekuwuhlelo oluthile. Sicela ukusho ukuthi indaba izithathakale uyashonga sidlulise okukhulu ukuthokoza lethu kubaba uMkhwanazi ophethe amaphoyisa esifundazweni. Siphinde sidlulise okukhulu ukuthokoza kumaphoyisa asuke ehlaliwe kuy'nkambo zethu othola ukuthi umsebenzi wawo ukuba mncane ngendlela eyisimanga ngenxa yenhlonipho nokuthobeka kwabantu abaqondayo ukuthi sizokwenzani la esisuke sikhona. Akuphelile Shenge nawe akuphelile lo msebenzi esiwenzayo. Kunamabhilidi noma kunezakhiwo lapho eThekwini ey'nkulu ezingaphansi komnyango wa-Works ezigwamandwe ngabantu bokufika. Bengagcinile ngokuy'gwamanda ngoba bengenayo indawo yokuhlala, kodwa bey'gwamanda ngoba bese beshaya nemithetho yokuthi akungenwa khona kanti ngaphakathi kunemikhuba emibi. Sasifuna nje ngaleyo sasakhiwo sasifuna ukukhombisa uhulumeni ukuthi kulula kangakanani ukulungisa inkinga yokugwamanda kwamabhilidi okuthiwa i-hijacking of buildings la esifundazweni. So-ke umonakalo okhona kula mabhilidi athathwe ngenkani uyesabeka ngaphakathi. Njengoba sangena lapha ngaphakathi nje safica ukuthi kunengane noma singangenanga sonke, kodwa uMacingwane wangena sikwedlulisa okukhulu ukukhala kwethu ngokushelwa kwakhe umuzi. Sifisa futhi ukuthi sicele iy'nsizwa nabantu bonke ukuthi bephise umoya, bebeke nje umoya phansi, abaholi bakhona bazomlandela kahle udaba, singayithatheli thina umthetho ngezandla, ngoba enye yento eyenzakalayo njengoba uMacingwane eshiselwa umuzi, kuzanywa ukucinga indlela yokona lo msebenzi esiwenzayo, kuzanywa ukuthi sisukume thina bese kuba khona into esiyenzayo ezothatha konke lokho okuhle esesikwenzile iyokufaka emgqonyeni. Manje sicela abantu bakithi behlale phansi, sikhona thina besethembele ukuthi sizoyilungisa kahle. Laphana Rosa ebhilidini sathola ingane eneminyaka ewu-13 ethandana nomuntu wangaphandle eneminyaka engaphezulu ka-14, iphethe ingane iyincelisi 13 years. Kwatholakala idakamizwa, kwatholakala lonke uhlobo lwento. Amaphoyisa kusemaphoyiseni ngenxa yokuthi sasifuna ukukhombisa amaphoyisa ukuthi ngempela njengoba sizinsizwa nje ezinye izinto siyiyeke ngaboni, kodwa hhayi ukuthi ngeke sikwazi ukuyilungisa thina. Sathi nje iy'nsizwa ayizungeze ibhilidi bese yihlala phansi, zazungeza iy'nsizwa isakhiwo zahlala phansi.
amaphoyisa sawatshela ukuthi angena sihlonipha, angena amaphoyisa abuya nenqwaba yey'dakamizwa, abuya nabantu. Ngalowo msebenzi esawenza kulesa sakhiwo, Mashenge nawe kwasuka umuntu owatholakala ngaphakathi wayokhomba iy'dakamizwa ey'ntateni zika-13 million. So engisholo ukuthi-ke kungabukeka nje kwabanye abazama ukusiqeda amandla bekhuluma zonke izinto abay'khulumayo, kodwa iqiniso lithi umphumela walowa msebenzi esawenza nomsebenzi esazoqhubeka siwenza waba mkhulu kakhulu. Okubuhlungu nje kakhulu esisazokulandela ukuthi inkosazana esebenza eminyango kulela bhilidi ixoshwa ukuthi umuntu ophethe i-security lapha owumnikazi we-security egadalela bhilidi wasekhongo. Ingane yakwethu inkosazana yakwethu ebisebenza laphayana exoshiwe ngoba kuthiwa yiyo eyathi asize laphana. Iqiniso lithi ayikho isakhiwo esiwamanjwe ngabantu bokufika la eThekwini mina engingenalo ulwazi lwalo lonke i-floor ne-floor ngazi ukuthi kwenzakalani. Yingakho sawakhombisa amaphoyisa sizama ukubakhombisa ukuthi nabu ubufakazi obubodwa lesingamkhombisa khona, saze sathi uma ningatholi lutho lisibophe. Ngiyathokoza. Hey, manje abantu abazethu usebenza futhi-ke mangabe sikhulunyela lezi uyaye ungacabangi ukuthi kanti izijule kangaka zisiza kangaka. Abantu abafana nani mfowethu siyababonga kakhulu, ingakho nathi siwukhozi breakfast senesiqiniseko sokuthi zonke izinto ezidinga umphakathi kumele umphakathi uzazi siyisondeze eduzane. Bethi abantu bevuka nje baqondisise ngempela ukuthi umsebenzi awulula futhi umthwalo uzodinga thina njengabantu baseMzansi Afrika sisukumele sonke manje silele izwe lethu laseMzansi Afrika. Mhlawumbe sesizoyibhala nje imfanelo. Ngiyazi ukuthi kukhona okuvelile endabeni ukuthi senganikeza mhlawumbe iy'nsuku ezisisho zingamashumi 30 okanye ekupheleni kwayo le nyanga esiphezulu okanye baJuni ukuthi-ke impela bashaye bachithe la ezweni laseMzansi Afrika, nanokuthi khona la sibonile ethanganyeni sabezindaba kukhona uwe okanye nomholi weqembu iMarch and March kanye nomholi besifundazwe bakwaZulu Natal. Mhlawumbe isinqumo lapho nomphumela yile engigcine nivumelana ngayo. Sithokozisa okukhulu ukuthokoza kubaba uMkhwanazi nokuphenya kwaZulu Natal, ubaba uMhlonishwa uNdunankulu wesifundazwe uThami Ntuli ngokuthi bebe ngabaholi besibize beze bezofuna ukuza ukuthi yini le esiyenzayo. Safike sayichaza-ke ngokwendlela esichaze ngayo, bakuthokozele base becela-ke ukuthi bacela sisebenzisane nabo ukuze sinikeze ithemba nakubantu abangekho la, ngoba siyazi ukuthi baningi abantu abakhuluma okungekhona bese kugcina kuphuma kuba ngathi khona nje into yodlambezi ngabantu abangaphatheki abalapha esifundazweni. Manje-ke uma uwumholi njengophinya nobaba uMkhwanazi awukwazi ukuthi uvumele kusuke kungamanga, kodwa lamanga mengachaziwa abayikho iqiniso. So-ke yingakho bekufanele sihlale nabo sikuchaze ukuthi thina nakho sikwenzayo nanokuthi sicele-ke bonke abantu abasebenzeli baba uMkhwanazi nabasebenzela ubaba uPhinya ukuthi phela asikwazi ukuthi uma ngabe sesihlangene nobaba uMkhwanazi nobaba uPhinya bese kuba ngathi le nkinga intsha. Nakho ngushilo kubaholi bami ngathi cha baholi nizothi nisalungise nikulungisayo, thina sizobe siqhubeka ngoba kukhona okulungayo ngalento esiyenzayo. So-ke ilezo zinto-ke okufanele ukuthi umphakathi uzazi, nanokuthi-ke sibekezele ngoba phakathi kwabantu abeza kulamamashi njengoba nizwa kukhona abantu abakhalazayo bethi hayi uphakele umphakathi uyashayana kwemali, uphakele umphakathi uyathethisana kwemali. Yingoba thina siyazi ukuthi kukhona abantu abasuke bethunyiwe abathi akuvalwa amakhamera njengoba sishutha silapha sibeka ubufakazi bokuthi ngempela into esiyenzayo iqondile. Kufanele kushuthwe yonke into ngoba yonke into esiyenzayo iqondile, akukho la kufanele kuvalwe khona ikhamera. Manje uma uzwa umuntu ethi akuvala ikhamera ubokwazi lowo muntu ukuthi okokuqala ufuna ukweba, okwesibili ufuna ukuxova ukuze kuzothi mase kuphume indaba entambama siphume njengabantu abonayo kade sebelutha kade sebenza. Ngenxa yokushutha sikwazile thina qobo ukuyibonela abantu esihamba nabo abagangile bathatha amaselfoni ey'tolo, bathatha iy'pikha zabantu bokufika, into esingahambisani nhlobo-nhlobo-ke nayo. So-ke yingakho sithi abantu ababekezele besithembe nje siwuhole kahle umkhankaso uyozuzwele ngoba into esiyenzayo ngoba siphuma ngobuningi obungaka ukukhombisa uhulumeni ukuthi uhulumeni uyasibona thina singabantu bakho sizingane zakho ukuthi isikhathi seke sikhathazeke kanjani, ngakho sicela ukuthi usinake. Siyabonga kakhulu ngoba nje abantu abesibanye nathi futhi sibhedlela nje siyathemba futhi uma kwenzeka kuvuleka lezo y'khala abantu bethu abazokwazi ukuthi babe nalawo makhono ukuthi bangene kulezo y'ndawo lezo kade mhlawumbe sifeli labo-ke abangenawo amakhono. Kunjalo Sheyi, kakhulu inkosi uMancinza lapha inkosi yakwaZulu ibophezela kakhulu ekutheni benobaba angazi noma ngeke ngimbalule kwamanje, kodwa ukhona ubaba walapha eKZN omkhulu
oyibophezele ukuthi sizoqala siqeqeshe noGugulethu Xaba i-operation njengamanje sine-program okufuna siyiqale ney'ngane zakwaNongoma eziwu-100 okufanele zifundiswe ukuhweba ukuze uma ngabe bephuma laba bantu kube khona abantu abangenayo kuzo zonke-ke iy'ndawo lapho kunabantu khona bokufika uma bephuma kufanele kungene umuntu wala e-South Africa. Kodwa into yokuqala ezokwenzeka ukuthi lezi y'ngane zakithi ebezisebenza kulezo y'tolo yizo okufanele kube ngezokuqala ey'ngena kulowo msebenzi ngoba vele ziyawazi. Siyabonga kakhulu.